Welcome back on our Nebula Nation TV. As our TV has been launched, we'll be focusing on many aspects of life. I'm talking about empowering our local businesses, entertainment. I'm talking about arts, paintings. As we talk about the entertainment, we talked about the art, umdwebo, umculo wakithi omnandi ngokuhlukahlukana kwawo wonke izinhlobo zonke zomculo ongawucabanga wakhona la ekhaya Afrika. Sikhulume ngani nje ekungaba kuningi esingakubala abantu bakithi sidlule lapho. Le TV izobe i-based kakhulu ezintweni ezenzakalayo la all over i-country. Angeke ngikwazi ukuhlukanisa. Sikhuluma ngesports, sisho ukudlalwa kwebhola lamantombazane elabafana. Kuningi nje okwama-disabilities abangakwazi ukuhamba mhlampe kanjalo kodwa konke lokho sizobe sikuhlanganise endaweni eyodwa ezisiNebula Nation TV. Okunye futhi engingathanda ukudalula during i-vandalism nale routering le babukeli sizokhuluma noSfundo okuyintatheli yethu la kuNebula Nation TV okuyena njengamanje osendaweni yesigameko kwaBoxer store endaweni yasophepheni kwaPhungashe njengamanje ongizoyiphotha kuyintambo. Sfundo, ingabe isimo sihamba kanjani ngalapho? Kakhulu kumfo kaMtungwa njengoba nizibonela nje babukeli endaweni yasophepheni eSouth Coast bamoshe kakhulu abantu kuzinto ezibaleke kakhulu ezweni. Into abayenzile basibulale indawo ebaleke kakhulu esizayo emphakathini ezikwazi ukuthi izalukwazi zihole khona zondle imindeni. No Boxer bekuyisona sitolo esikhulu kakhulu ebesikade kuyiyona nto eyigugu lethu esisizayo esikwazi ukuthi sidle ngayo. Njengamanje nje obabonakele asazi ukuthi iyona yinto esizoyenza. Babukele emakhaya bashiye kunjena-ke konakele bebulele yonke into. Abanye bakutholile ukujabula for usuku olulodwa. Iyaphela inyanga bayalamba abanye abantu abazi bazolala bedleni. Abanye kuyimanje sebelambile. Izalukwazi lezi eziphila ngempesheni benze wonke umonakalo. Asazi ukuthi kungani siveze ulaka lethu namandla ethu singakwazi ukuthi sisebenzise imiqondo yethu ngendlela efanelekile. Kukhona nabantu bakazidlodlo bazozama ukuzokwandisa ukuphepha endaweni yasophepheni e-high flat. Noma kunjalo-ke konakele kunjalo siyabonga ngokwazi ukuthi baseseke noma kunzima sekonakele sibonge kakhulu kubona. Bakithi kunomndeni wakacele osemzimeni njengamanje ngezathu ukuthi bebesiza abantu bokufika ukuthi bamove ukudla. Umphakathi wasophepheni usufuna ukubahlasela emzini yabo straight uqobo labo. Kazi yini bantu bakithi inzondo engaka ngicela sikhuleni sibambisaneni sizodlani yini soyile. How do you feel about what happened yesterday? I'm feeling very happy. You know, all the stuff is gone and the boxers and tuck shop, everything is announced. It's come down. You know, we are stay without anything. We are not even food. Ngibonga kakhulu kuMtungwa okuyena osestudio okwaziyo ukuthi angithumelelana lo khulumayo uSfundo Mbatha intatheli yaseNebula Nation. Ngibonga kakhulu mfo kaMbulazi. Asibonge kakhulu-ke kwintatheli yethu ebekade isithulela umbiko bukhoma endaweni yakaPhungashe kwaBoxer store. Sibonge kakhulu mfo kaShando. Nami-ke angivalelise sengiphuma nje ngumfo wakhumalo mina uPrince inkosana yaseMzansi. Ngiyabonga kakhulu. Asiphinde sihlanganeni futhi ngehora elifanayo naleli. Kuyona iNebula Nation TV. Ngithanda nonke emakhaya.